How much on? As I think, but the morning side that's the corner. No one. Zizalelo zingo yepheka siyathemeza umthetho wasezebheke sizela kwamakhanya nje umuntu kuyamulisa lekhaya amulisa intombazane yalekhaya ezefenyeke ngoyigalelo lazo zimenyiwe kwathi impela isondele eduze nolwandle izodlala ngozwendikayo phakathi belu awu madoda siyabhala la awungakanani wena phakathi kolwandle nje ngidlala uzwindi nendulo ziyaqhamuka kude duze nasesilungwini phansi olwandle egagasini ubale ntoni uhamba nawo namhlanje le nto engiphethe ngala babugumbede lo umqeqeshi ongithunayo la eviyweni impela le insizweni kamhlangene uyena lo ngiyakuyimanje nje ngidlalela ozwi nguyena ngiphezu kwenduna ngishaya ifenye uzwini nje ngushibelwa iyona induna uthanda wayo ubhotshaphotsha ngithi ngisefenyeni bhala lapho mfana
Kubona. Shine,